Thokozani sanibona nidumela ngaphishini ndalo lokulisana nenyanga yoMpedi Mkhulu ngisegoli 131 Master Street Johannesburg CBD. Ngithanda ukubonga bonke abantu abasupport inyanga yoMpedi TV. Kuyimanje sikhuluma ukuthi sinama subscribers angaphezulu ka 40,000 is too much. Inyanga yoMpedi TV it's one of ama channel amakhulu la eningizimu Afrika. Then emva kwalokho channel yethu sibukwe abantu abayi 4.8 million emhlabeni wonke jikelele. Ngikhuluma ngabantu of which babuka inyanga yoMpedi TV, abantu of which baphila ngale channel le. So ngiyabonga wena umuntu osemakhaya, ngiyabonga mntakababa, ngiyabonga mntakama, wena umuntu osupportayo, keep on supporting the channel, like, share ama video ikwazi ukuthi ikhule more. I believe ukuthi kancane ngalezi insebenzo of which ngizilandela abantu, ngalezi insebenzo of which ngiyazambela kuze impilo zabantu zikwazi ukushintsha, nawe ngelinye ilanga zokufikela nakuwena. Mamele ngwaneso kuyimanje umkhulu Hoti rightly makushaya early April, late March to early April ngizabe ngihamba ngingena ejenini ehambayo ngiya eIsrael. Uma ngizohamba ngiya eIsrael ngizohamba into engayenza something like 2 weeks of which ngizofika ngisho ukuthi kulamalanga so angizukutholakala. Ngama emagama ngizabe ngihambile ngiyokhendla noma ngiyozamela wena impilo engqono, ngoba njalo mangihamba hlezi ngihambela wena umuntu ukuze impilo yakhe ikwazi ukuthi ibe ngqono nokuthi ukwazi ukuthi ugain some knowledge, noma futhi ngize nento ezingqono ezokwazi ukuthi zithuthukise impilo zabantu. Kunabantu abaningi of which khona ezinye insebenza zibasebenzeli while abanye abantu zibasebenzela. Ngiyasho ukuthi lo muntu lo kumele ukuthi njengomela phenda buke ngiphumele ngaphandle ngiyothola into engathi namandla ukuze impilo yakhe ikwazi ukuthi ibe ngqono. Mamela ngwaneso namuntu amahayingi, wena umuntu ongazazi ukuthi uzala udleni, wena umuntu aring namkhulu kuyimanje angisebenzi, ingane zami azinani. Mamela ngwaneso ngimbona uthwisa wena, ngimbona lukisa bophilo bahawo. Wena muntu of which uyasho ukuthi mina Mkhulu Hoti since 2020 noma since 2021 since kwaqala iCovid up until namhlanje impilo yami has been a mess. Ngidinga abantu abanjalo ukuthi beze la kumina bazohlala nami phansi sidinga idaba labo ngimhlole sibone ukuthi inkinga yakho kanti ingaphi, ihleli kuphi, kwenze njani ngawe. Ngikhuluma ngabantu of which bahlala enqashweni since wahlala kuma townhouse for almost 20 years namhlanje usahlala kuma townhouse. Ngihloka ukuthuse ngwaneso, ngibona utla uthusa wena. Uma udinga ukuthi ngikuhlole sibuke indaba zakho ukuthi yini into wrong noma yini into ebamba umsebenzi wakho, yini into ebamba impilo yakho, fona njengamanje ungene mhlawumbe kuWhatsApp. Mina ngitholakala kuma phone, ngitholakala nje kuWhatsApp kuphela. Ema phone khona abantu abaphendula ama calls, so fona njengamanje, ask for direction, they'll direct you. Then uma udinga ukuhlolelwa fika nemali engange 1.5 ngihlola each and every Tuesdays and Thursdays. Uma ufuna ngikuhlolele over the phone takababa it's 1000 rand. Uthumela isithombe sakho negama lakho nendawo le okuyona, then ngizabe sengiyakuhlolela. For people of which are via Africa, mhlawumbe useBotswana, Swaziland, Morocco, Burundi, Algeria, Nigeria, Madagascar or anywhere la usuku khona, ngihlola ngemali engange 3000 rand uma via Africa. For people of which are overseas, Saudi Arabia, Israel, Brazil, UK, Australia and many more, ngihlola abantu ngemali engange 4000 to 5000 rand. Uma umuntu ufuna ukuthi ngikuhlolele ungaphandle, angihloli nge-video call. That's number 1. Mina umkhulu Hoti angihloli nge-video call, angithenge buso bakho ngiloku ngikhuluma nawe ngiloku ngithe efonini. I don't. Ungithumela igama lakho nesibongo kusesigodlweni. Uma ngisesigodlweni angishuthi mina isigodlo, ngizokhuluma nawe ngize esigodlweni ngikutshela ukuthi ngiboniswa ukuthi nokuthi uzabe usuyangiphendula ke wena, ngiboniswa ukuthi nokuthi uzabe usuyangiphendula ke wena. Angiyona mina inyanga wa TikTok la bahlala njalo ba TikTokelana bayenza ama video calls. I don't do that. Actually I don't do that shit. Ngikhuluma nawe mina ngama voice notes, then ubuyele kimi ngibuyele kuwena, ubuyele kimi ngibuyele kuwena. Ubunyanga it's not for fame. Ubunyanga it's not ukuthi manginyanga kumele ukuthi ngijabulise abantu ngawe. There are these things of which are being done ngizangoma nezinyanga nabaprofeti ba video caller abantu. Then umuntu me video caller umuntu afterwards uzabe sethatha lento le yenu a poster
ku-TikTok or whatsoever ibhizinisi athi nikhuluma ni-2, into yami nawe as a client belongs to mina nawe kuphela. And indaba zakho, i-privacy yakho, it's something of which inkulu kabi kumina as your healer, as umpristi wakho. I cannot ukuthi ngiveze indaba zakho ku-TikTok noma ku-Facebook or anywhere for that matter. Not unless uhlala phansi usayina ngisayina sibonisana ukuthi okay fine ngizoshootha nawe then lento le ngizoyenza kuthiwa yini ngizoyiposta anyway, then hlabikisa jwalo. That's why you'll get ukuthi abantu abaningi bayakhala bathi Mkhulu thina lapha ku-YouTube asibona abantu bakhomenta ukuthi wangenzela ukuthi ama-client azala ekhaya ayazi kahle ukuthi uma ngikwenzele kahle awukhomenti kuma-YouTube lokuthi Inyanga yoMpedi ngibonga ukuthi isithwalwa nginika sona singinikeze imali singinikeze lokhuya because of whatever thing of which I'm doing for wena, into yami nawe akusinto omhlaba, into yami nawe. Lana ngivela nje la kuze abantu abaningi of which abakwazi ukuyazi Inyanga yoMpedi noma bezwe Inyanga yoMpedi, i-social media ikwazi ukwenza ukuthi into zigijime fast. So uma ufuna ngikuhlolele, I repeat again, I don't do a video call client. Ngizokhuluma nawe via phone, ukhulume nami via phone. Wena uthumela isithombe sakho negama lakho. Inyanga yoMpedi Mkhulu Hoti ngitholakala e131 Marshall Street, Johannesburg CBD, ila ngitholakala khona. Ngiyenzela abantu umsebenzi wedlozi lana. Uma umuntu of which ufuna ukuphakama, ufuna ukuba famous, ufuna ukuba nemali, ufuna ukuthi ibhizinisi lakho liphakame likhule ezifu umuntu ongathi unento, contact Inyanga yoMpedi Mkhulu Hoti ngixoxisa umsebenzi wo. Ngiyale matla mina ukwenza ukuthi umuntu abe famous, nginamandla okwenza ukuthi umuntu atyebe abe nemali, nginempando yomnotho, nginempando yobutyebi la ekhaya, ngiyenzela abantu imisebenzi emikhulu. Uma umuntu usukhathele ukuhlupheka, fonela Inyanga yoMpedi Mkhulu Hoti ngixoxintshela bophelo bahawo. Sengishintshele abantu abaningi, more than thousands and thousands abantu impilo zabo. Each and every week ngibona nabantu abadlula inamba engange-300 each and every week. Each and every week ngibona bathu bakawudima 300 bawuke bathusa ngusule motshiyala. So angeke ngize ngihluleke ukuthi ngishintshe impilo yakho noma isimo sakho, ngishintshe isimo sabantu abangaka. I've been doing this job for more than 10 years now, since ngaba inyanga ngisase-juvenile. So today wena muntu semakhaya, wena othi mina Inyanga yoMpedi Mkhulu Hoti ngifuna ukuhlola, woza on a Tuesday noma on a Thursday ngizokuhlolela ngibuka indaba zakho ukuthi inkinga yakho ingaphi. Then ngifuna abantu of which bona they say mina Mkhulu Hoti ngifuna ukuba nama-promotion emsebenzini, ngifuna ukuba nemali, ngifuna ukuphakama, ngifuna ukuthi emsebenzini ngirecognize, ngifuna ukuthola umsebenzi angisebenzi. Thola na insipho Indlovu Power Soap. Indlovu Power Soap imithi elumbe ngemithi yeNyanga yoMpedi Mkhulu Hoti. Le nsipho le ayenzanga ngemithi yomunye umuntu or ubani, iyenzwe ngemithi yeNyanga yoMpedi Mkhulu Hoti. You can even see ukuthi le nsipho le yenye insipho emangazayo le, insipho yezimanga, Indlovu Power Soap. Why Mkhulu Hoti uyibiza ngeIndlovu Power Soap? Ngibiza ngeIndlovu Power Soap nesithombe sakho nesela ngaphandle, isithombe sendlovu, elephant. Why Mkhulu kumele kube njalo? Uma umuntu ufuna wena ukuthi uphakame emsebenzini, ube nerank ethize, ube uphatha endaweni zonke la usuku khona, thola Indlovu Power Soap. Lana linsipho le masiyenza ngimixe imithi emikhulu, ngimixe iphakama laphansi, iphakama laphezulu, iphakama lolwandle, iphakama lomkhiwane, bese ngafaka namafutha lana athize kuze wena muntu osemakhaya ukwazi ukuthi lento le muyisebenzisa ube namandla. Le nsipho le ngiyenzelwa mina as Mkhulu Hoti, ngimixa imithi bangibhakele insipho. Abantu abangenza le nsipho le abantu abahlambulukile, abantu abenza insipho le behlambulukile. So uma umuntu unekhalazo mhlawumbe uthi mina Mkhulu Hoti emsebenzini akumnandanga, ngifuna ukuba nemsebenzi, ngifuna ukuphakama, ngifuna impilo yami engqono, thola na Indlovu Power Soap. Funa imali mntaka baba, funa imali for Inyanga yoMpedi, imali engange 500 rands, thumela Inyanga yoMpedi Mkhulu Hoti ngikuthumele Indlovu Power Soap. Indlovu Power Soap izokusebenzela, izokusiza, izovula into zakho. Ungatshelwa umuntu amanga, ungadideki, ungayenzi ini. Whenever uma ufuna ukwenza into iyenze. Sometimes you are asking for advice kubantu aba wrong.
Uyazi ngibone umuntu baba ekhuluma ngendlovu phasi sopathi lensipho le ikwazi ukuthi umuntu ikwazi ukwenza ukuthi umuntu athole ama promotion umuntu imali ingene into zakhe zikhanye uma umuntu nenkinga zemali ugeza ngale nsipho ezandleni ubutshela umuntu angithi njengoba mina ngisho then usuyahamba utshela umuntu athi hayi ungayi kulo baba loyo hey uzogrobha imali then uthola ama wrong advices. Uma umuntu enza into zakho sometimes without asking for an advice or for an opinion yomuntu ongenangqondo, nayi indlovu phasi soap. Fona njengamanje ungafaka i-order lakho siyakuthumela la ukhona. Uma udinga indlovu phasi soap ufuna ukulanda la ekhaya sise 131 Marshall Street, Johannesburg CBD. Ungayi at the market building, sengivalile ngoba abantu abaningi bayakhala bafuna ukuza la ingilosi lami likhona. So ngise 131 Marshall Street, Johannesburg CBD. Indlovu phasi soap isiza abantu of which bafuna umsebenzi, unenkinga awukwazi ukusebenzisa imali yakho. Thatha indlovu phasi soap, geza ngayo, gezandla zakho ngayo, uzokwazi ukuthi impilo yakho ibe ngqono, futhi into zakho zikwazi ukuthi zikhanye then ziye phambili. Siyabonga makhosi.